3 Orlando Pirates not Kaizer Chiefs. Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje ngizokhuluma ngama positives nama negatives ale game ade siyibuka namhlanje. Kade kuyi game emnandi indlela eyisimanga. Omabili lama team lawa ade funa ukuthola o3 points because phela ade kudlala iSoweto Derby. Abo ade kumdlalo womkhaya ke lo bafethu. Lapho khona sibona Orlando Pirates ihamba no3 points with amagoli amathathu esilibonile kumahopa salibona futhi koSuna Police noTsepang More. So ngizokhuluma indlela Orlando Pirates approach ngakhona le game le indlela ewudlale ngakhona lo mdlalo lo benza bawine igame enkulu kanje phela inkulu le game le. So ngizoqala nje ngeapproach ka coach Abdeslam Wadu. Approach yalana ke bafethu ibi simple. I spoke about scheme so Orlando Pirates engimele siyiqale le game le. Yabo ischeme engimele siyiqale le game yisona ebesowenza Orlando Pirates iwin. Nangempela Abdeslam Wadu akenzanga izinto eziningi, uqalise abadlali aba strong enough to make Orlando Pirates iwin. Mase nibheke nje bafethu i-starting 11 sakhe uAbdeslam Wadu indlela eapproach ngakhona le game. Mwasubheke iback four yakhe bekusibisi uSiyema uSibelebele uDion Hotto masuthi esiswini kubobani Makehleni Makhawula Talent Mbatha Mfukenge as number 10 masukuthi up front sibe noMoremi Mbuthuma and Oswina Police bekuyi starting 11 strong kakhulu lesi bekuyi guaranteed 3 points le for Orlando Pirates. Mwasubheke nje from i-defense until isisu sakhona yabo guaranteed Orlando Pirates bizobuya now 3 points even up front Orlando Pirates ibi kadle ngempela macala omabili bekhona abadlali abayingozi abeyihluphele kakhulu i-defense eKaizer Chiefs. Ngiqale nje emuva bafethu I liked indlela uSibelebele adlale ngakhona namhlanje. uSibelebele for me ngamnikeza man of the match. Umjida ungidlalele ngempela from first half until second half. Umjida ukhombisile ngempela bafethu uthi uyayikhuphula i-level. I remember ngosikhathi umjida simigxaya kakhulu kule game eMamelodi Sundowns but ke kule game uthe angikhuphuka kakhulu right now, angikhuphuka kakhulu ngiyahlala emuva ngiyadefend. Kule game uSibelebele akaphushanga kakhulu waya phambili. Abadlali abanjengo Osuna Police bebewenza umsebenzi wabo, abadlali abanjengo Tsepang More bebewenza umsebenzi wabo. So umjida kube lula for yena uthi angakhuphuka kakhulu ahlale nje emuva adefend emuva. Nimbonile ke indlela adedlala ngakhona namhlanje, maningi amabhola kade wavala, baningi abadlali ade bethula. oFlavio Silva nje impela kade bethula, oChislet impela kade bethule. Angazi noma uLilepo uyiqalile yini game namhlanje noma udlalile angazi but uLilepo kule game namhlanje angimbonanga yabo. I-defense Orlando Pirates adiyibambe ngempela, ingakho nje bewine ngo 3-0, ingakho bethole i-clean sheets because in a game like this you need a clean sheet, you need to win a game like this. Kungakodwa nje ku-goalkeeper wakho naye uSepocheni ngingamnikeza bafethu. uSepocheni udlale kahle kakhulu ngempela nje second half. Umjida second half udlale kahle kakhulu because siyibonile iKaizer Chiefs ibisinikeza Orlando Pirates inkinga yabo, bese besinikeza inkinga sebekhahlela ama shots but ke sambona uSepocheni even sizophela igame umjida wenza ama saves amahle kakhulu. Congrats uSepocheni abajida abadlale kahle emuva. Even uSibisi bafethu, uSibisi ubhodlela maningi ama critics ade criticize but ke namhlanje umjida ngempela uimprovile, ukhombisile ukuthi uyileader yabo. Kule backline le ukhombisile ukuthi uyileader, benabo siyema abajida badlale kahle kakhulu. Dion Hotto naye ngiyamnikeza udanke mfethu umjida even though engasinikezanga leyo nto leyo but ke asidinge lutho kuDion Hotto ethini yabo. Dion Hotto nje ukuya phambili afaka ama cross but ke I feel like imandate namhlanje bekuhlala emuva bangavumeli iKaizer Chiefs i-expose i-defense Orlando Pirates. Ngiyithandile indlela ebenze ngakhona, bangakhuphuka kakhulu baye phezulu. Ukhona Mfukenge ozokwazi ukuthi add ama numbers kuma attackers esinawo. Ukhona uTalent Mbatha ozokwazi ukuthi ashaye box to box ahamba ephezulu ayosiza ama attackers esinawo. So abajida bakwazile ngempela ukuthi yabo bayigcine ikanjalo emuva. Mase kuthi ke laphana ke eswini bafethu Talent Mbatha bafethu. Yabona mesithi Talent Mbatha is the guy who makes Orlando Pirates tick. Suwe singadlali yabo, sisuwe singadlali and abantu abaningi abayi-understand leyo nto leyo yabo. uTalent Mbatha even though umjida esheshe waphuma because nyamazi yabo besathentekile but ke ubonile ukuba khona kwakhe bekubaleke kakhulu kule game le yabo. It's a pity igoli lakhe alikorile kubi offside but ke kubalekile ukuba nomdlalo njengoTalent Mbatha in a big game like this. Bese mdinga in that game eMamelodi Sundowns ubezoba umehluko yabo. Yes ubengazadlala isikhathi esiningi njenganamhlanje but ukube bayiqala leya game leya Orlando Pirates mhlawumbe ngabe yakwazi iwina leya game leya because uyakwazi ukwenza Orlando Pirates idlale kahle yabo. Ngizokhuluma ngobani? Ngizokhuluma ngomfukenge as number 10 namhlanje. I feel like iKaizer Chiefs already knew ukuthi Orlando Pirates izodlala isimfukenge as number 10, so abamnikezanga ispace esanele ukuthi umjida abe ne-freedom yabo. I feel like they already knew ukuthi okay Mfukenge ngiyazi adlale white kuzodlala abadlali abanje ngoMoremi, abadlali abanje ngoSuna Police. So iKaizer Chiefs
ithe ayiqinise kakhulu eswini yabo yaqinisa kakhulu eswini yathi bawomaka bani bawomaka umfukeng yabo bakhohle ukuthi kunabadlali abanjengoMakaula kunabadlali abanjengombatha awazi ukuthi baphasele labadlali bakoMoremi beno Osuna Police Orlando Pirates I feel like ikwazi ukuthi lisebenzise lelo thuba lelo bathe basuka laphana kuma wingers bayovala kakhulu umfukeng because umfukeng bayamazi ukuthi unaleyo creative mindset umedlala as number 10 so bashiya labajida bawu2 baba exposed iKaizer Chiefs ibe exposed kanjalo Orlando Pirates yakwazi wathole ama goals up front so umfukeng for me I feel like umjida yabo he wasn't that effective as number 10 simbonile ke umfukeng eseqala ke banaleyo freedom ngosikhathi sengena uTito Maswanga simbonile ke umfukeng eseqala eseshine umjida yabo so for me umfukeng today I wouldn't say udlale kambi it's just that iKaizer Chiefs ibi plan kuyena kakhulu njengoba ibi plan kuyena kakhulu some games akumele uwawine some games akumele udlale kahle some games it's just that game ibi plan kuyena yabo ibi plan kuyena igame and ke abajida ke abanye bakwawo sibashine ngeke ke phela ushine each and every game kule game namhlanje bekudingeka the whole team to make a win bekudingeka the whole team to get u3 points so sikwazile ukuthi siuthole u3 points kwigame namhlanje mase ngiya upfront bafethu angifundi uqamba manga ngiye ngaba nali iphupho ngibona Osuna Police akusilona iphupho lamanje into endala yabo into endala nje ngempela ngosikhathi simsayina Osuna Police escore against iKaizer Chiefs kwiSoweto derby yakhe yokuqala yabo namhlanje bafethu umjida ukorile kwiSoweto derby kwigoli lakhe lokuqala for Orlando Pirates kwiSoweto derby more to come let's hope maningi asazofika for yena Osuna Police kumaSoweto derby ngijabule kakhulu ukumbona eGora umjida kade agcina ukumbona eGora same as uTsepang Moremi if you watched i-video yamade ngishaya yelana prediction abajida bengibafisela ukuthi bashine kule game balikore bathole igoli kule game because lokho kuzobavusela imorali going forward maningi ama games asazowadlala so yabona nje igame namhlanje yabo igame namhlanje izobanikeza lelo gqozi loluthi going forward maningi ama games esazowawina maningi ama games esazokora kuona Orlando Pirates Tsepang Moremi bafethu lo mjida namhlanje fethu Osuna Police benoTsepang Moremi namhlanje bafethu fethu yabona Osuna Police ube uprime Lionel Messi namhlanje ube uprime Lionel Messi into engiyithandile ngayo ube nawo ukuthi angene phakathi Osuna Police yabo akwazi ukudlalisana nomfukeng lapha iyonto engiyithandile ngayo mbuthuma umjida namhlanje ube ukuthi alihold ibhola yes akawathola kakhulu amathuba phambili but bekwa ukuthi alihold ibhola yabo anikeze abajida bakwazi ukuthi badlale wangena kumahopa alikore igoli a simple goal izinto eziningi nje ayidingakalanga lapha ukusebenzisa ikhanda amahopa ke unayo history yokukora against iKaizer Chiefs simjwayele level yabo bathi ke wena ungangitshela ngowakho awekho maningi ama negatives kule game bengekho nje kahle ama negatives kule game Orlando Pirates ikwazi ukuthi uthole u3 points yes abanye ke sebengakhala ngale penalty leyana kwi-first half iKaizer Chiefs edinayelwe yona bathi ke bafethe ibhola leli bafethu siyazazi lezi zinto ziyenzeka wena ungangitshela nje kubo okuthandile kule game namhlanje coach usevile umsebenzi wakhe namhlanje talent embatho uyohlezi efika ezokusave coach kumele nje lokukwazi